Intatheli yezindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya selokhu exoshelele licala ukusuka ngomsombuluko njengamanje ke sixhumana naye. Simphiwe sikwamukele indaba zasemini, ingabe abameli bakaZuma basijabulele lesi sinqumo njengoba vele phela bebefuna lingaqali kuze kube kuphuma isinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngodaba lomshushisi wombuso uBilly Downer? Uxolo ngibingelele kwena kanjalo nombukeli wezindaba ngalesi sikhathi ngithi siza nje emoyeni kwena inhlangano ke iJacob Zuma Foundation isanda khipha ke statement nalapho khona ke bebonga benconcoza ke ngekulandela ke isinqumo sakhe umehluleli lapha enkantolo ephakeme eMgungundlovu uPete Kun sokuthi ke lolu daba lwase konkantolo ke libuyele umhlazi ngamashumi ke amathathu kuwona ke uJanuary wangonyaka ke ozayo. Zokhumbula phela noxolo ukuthi ngesikhathi ke esingathi ke umbuso wenza izethulo zawo ngomsombuluko lapha enkantolo phambi kwakhe umehluleli ukhona bakubalulile ukuthi bona babone ngathi ke loyo oyengameli kulelo mnumzana uJacob Zuma wenza zonke izaba angazenza uqinisekisa ukuthi ukuqalwa kwecala kuyabambezeleka. Kepha ke ababeli bakhe umnumzana uJacob Zuma bakubeke kwacaca ukuthi bona abanayo inhloso yokuthi kubambezwele ukuqalwa kwaleli cala, kepha uzokhumbula ukuthi kusanodaba kusafaneleke ukuthi inkantolo yomthethosisekelo weze ilicubungulisise kahle iluphi lo daba udaba ke oluphathelene nokuthi ke kuphonswele inselelo isinqumo esakhishwa uyena umehluleli ukhona nalapho khona athi ubona sengathi ke umshushisi uadvocate Billy Downer okulungele ukuba ke ngumshushisi kuleli cala elibhekene naloyo owangumengameli umnumzana uJacob Zuma nokuyinto ke abameli bakhe umnumzana uJacob Zuma bangazange bayithakasele bathi bona sebe vele ke kade babona ukuthi ke umshushisi kuleli cala uadvocate Billy Downer uchemile futhi ke akakulungele ukuthi ke ashushise leli cala. Yizona zonke ke noxolo izinkinga esingathi ke umehluleli ke ukhuni ke ububhekene nazo uma ngabe ubheka lolu daba ke lwecala ke elibhekene ke nomnumzana uJacob Zuma njengoba kwenzeka lokhu nje phela ngesonto ledlule futhi uzokhumbula ukuthi beqala ke uhlelo singathi ke iprivate prosecution elibhekene ke naye futhi ke umshushisi advocate Billy Downer nalapho khona ke umnumzana uZuma esafuna ke futhi namanje ukuthi ahoxiswe ke kulesikhundla abekwe sona ke iNational Prosecuting Authority sokuthi ke ashushise ke leli cala. Ijudge litheke uma ngabe selibheka ke zonke lezo zinto esiphathelene ke nokuqhubekayo ngaleli cala libona sengathi ke zombili lezi inhlangothi umbuso kanjalo nabameli bamnumzana uJacob Zuma kumele benze ke izethulo phambi kwa izethulo ezibhaliwe kungakashayi ke umhla ka3 ke kuNovember kuwona lonyaka ubechaza ukuthi ngakube bakubona ukuthi ukusafanele yini umehluleli ukhona ukuthi kube nguyena umehluleli ophethe lolu daba olusenesikhathi side ekufanele ngabe ke lwaqala enkantolo kepha elingakaqali nokuqala ukusho lokhu nje ngoba usevele phela ke umehluleli ke ukhona usevele useke wakhipha ke inqumo ngaphambilini ezivuna wona umbuso kepha ke manje kusalindeleke phela ukuthi ke inkantolo ekuyiyona yomthethosisekelo ke phakeme kuyokugcina lapha eNingizimu Afrika isikhiphe ke nayo isinqumo ngokubona kwayo ukuthi ngakube ke wakhipha isinqumo esifanele yini uma ngabe ethi ke umshushisi uBilly Downer ukulungele ukuthi ke singathekele lu daba lwaleli cala. Izona zonke ke izinto esingathi ke umehluleli uyicabangile ngaphambi kokuthi ke akhiphe lesinqumo sokuthi ke udaba ke lwaleli cala ehlehliselwe ke umhla ka30 ke kuJanuary wonyaka ozayo nekuyinto ke abameli bakhe umnumzana uJacob Zuma abatshengise ukuyithakasela kakhulu noxolo. uSimphiwe ubesibikela eseThekwini sibonge kuye.